Amabala nithi ngumthakathi. Nithi zonke izindlu zami zigcwele ubufakazi bobuthakathi bami. Niyakhohlwa ukuthi lo muzi owakhe kanjani. Ngiyavuma indodana yami ibulala abaningi ukuze ingene kulesikhundla sobukhosi ifuze wena yise wayo nawe waba wathatha lesihlalo ngoba wabulala abantu abaningi manje kungani eyami indodana kuzofanele ukuthi ihluke Uma uthi angithobe wena ukwazi ukuphuma la endlini uhambe uyodumisa uqoqe izangoma zakho lonke lizwe leli zikukhothamele zikukhonze kanti uthi mina uthi angenzeni khohliwe baba khale sami isicathulo. Thina sihlale kakhulu ezinkundleni zabaklolodayo, saze sazilibala thina uqobo ukuthi singobani. Thina sizethe amagama sazibiza ngamakholwa, kodwa bheka imisebenzi esilandelayo iyaphika. Kungani singakholelwanga ezinganekwaneni esezekelwe zona kwasendulo? Nomqulu ongcwele uye wakugcwalisa lokhu, kodwa nanamhla lokhu sisandlebe lukhuni. Thina siziphe izibongo zakwaMhlaba ezilande amaqaphelo abenzo abaningi ngokungalungile. Ashintshe ingqondo yomuntu obesafuna ukushintsha indlela yakhe akhona. Wahosha izinyawo wabuyela kwabashiye enkundleni eyobazekela elokuthi, Akusikhona lokhu ebengikucabanga kuningi okusafuna ukulungiswa kumakholwa. Le ndlela yinde, inezikhisi nemibango yenyukela. Kule ndlela kudinga ukuthi uhlale phansi uzibuze ukuthi ngabe usendaweni ekufanele na. Le ndlela-ke ihambeka kangcono uma uzolahla konke okwelizwe ukuze uzazi ukuthi ungubani. Thina siligodle kakhulu uthando kumakhelwane. Sagabanga ukuthi izulu alingenwa ngawo, sayilibala eyemithetho eyishumi esiyalwe ngayo kwasendulo. Kuyabiza-ke ukuthi uhlale phansi uzibuze ukuthi ungabe usendaweni ekufanele na. Kungenjalo, kuningi kuzokudida ugcine sewunxambili ngokolimi lwenyoka. Nokushintsha imijiva namabandla phezu kwenhliziyo eyodwa eyalingwa ngumfundisi thizeni Langalimbe nomzalwane thizeni Langalimbe lokho kukubulala uphila. Mbize eseseduze, umdumise yena uyakukuphakamisa. Ibambe. Kuyangenela. Sicela ushwele. Noma ngabe besone kangakanani madoda sicela ushwele. Sesijezile manje sekwanele lo mthwalo uyasesinda. Ukukhala nsuku zaphuma akusiyona impilo. Uma ngabe kwakuyisabelo sami lesi cha. Kwashoda zona izabelo engangingafumbathiswa zona. Sethemba madoda nibonile manje sigadlile zephuka. Bathi okuhlula amadoda kuyabikwa. Lokhu akufuneki kubikwa kusobala. Sonani kanti? Isililo ezindlebeni zowesilisa sesaphenduka umzwilili. Qaphela ukulila kowesifazane ngoba kubusisiwe kuyokudalela isiziba obisha kulona ngenye imini. Ngizamile kwanhlanga zimuka nomoya. Sesexoxela amagwababa bechobana iwona seyoxoxa umlando. Ngabekezela kowokuqala ngangithi kuyedlula. Ngabekezela owesibili ngangithi sekugcinile. Owesithathu nowesine manje kulo ngiyancama. Kungcono ukubuyela kokamame wona onemfudumalo. Bethi thethelela Nkosi. Abakwazi abakwenzayo niyadlala lawo mazwi nawagcina ngebhabheli laba basemaphusheni kudala bayiqopha lento kahle kahle abakwenzayo kudala bayihlela amadoda empilweni kasenawo sekwasala amawuwa lawa ancama isililo somntwana omncane ekhala ebalisa kabuhlungu ngokuphucwa igugu lakhe kwala noma esakhala imemeza wakushaya indiva lokho waqhubeka nokumnyukubeza noma ngabe besone kangakanani madoda sicela usho kulawo magquma.